Ngiyambingelela nonke abazalwane, ngibingelela uma nobaba egameni likaJesu Kristu. Igama lami nguSandile ngwakamkhize, ngiqhamuka eGreat Town enhlalakahle Township. Nami ubufakazi bami buningi, kodwa-ke ngizokhathula kancane. Ngiqala ngilungiselela ukushada 10 years ago. Umfundisi wayengenzisa i-premarital counseling, wangibuza ukuthi ngifuna ukuba nomuzi la khona. Ngathi ngifuna ukuba nomuzi eRichards Bay. Kanti ngangingazi ukuthi ngikhuluma ngomuzi oyikhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngikhumbula kuzovulwa ibandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngokusemthethweni. Ngathi ngimesangweni wathi ubaba uyayibona indlu yakho ukuthi isinjani, esho kumina. Kanti ngangingazi ukuthi ngifisa ukuba nomuzi eRichards Bay kanti ngishiya ikhaya lezwi. Ngidluleke lapha emasontweni amabili noma amathathu edlule ngishonelwe umakhelwane wami. Ngibonga uNkulunkulu ngokuthi ngamvumisa abaseRoma 10:9 kanti uNkulunkulu useyambiza. Besibili ubufakazi. Okwesithathu yilobo obenzeke ngesonto elidlule. Angiyena umuntu ocela imali kuNkulunkulu. Ngingumuntu onamahloni nje when it comes to ukucela imali, mangithi specific imali. Ngakhuleka uNkulunkulu ngathi Nkosi ngicela ungiphe imali. Idingo zale endlini ngiyibona ingahambi kahle. Ngathi ngicela ungiphe imali Nkosi ukukhokhela zonke lezi zidingo. Kwabuya unkosikazi esemsebenzini wathi unkosikazi ngikuxoxele something ngingene lo 1600 engawazi ukuthi uqhamuka. Manguthatha lo 1600 ngutransferele umngane wami ngithi ngiyabheka ukuthi uqhamuke kulo 1600 angikwazi ukuthi uqhamuke. Athi uma ngabe ebheka sendele umngane wakhe athi umngane wakhe ngicela ungiscreenshothele imessage engenile. Athi hayi le message iqhamuka ka-Old Mutuary. Ipolicy yakhe ekukhokhelile 1600. Hawu. Sibonge sijabule. Hayi simbonge uNkulunkulu ngithi angimtshela unkosikazi ngithi yazi ngike ngakhuleka umkhuleko engingajwayele ukukhuleka ukucela imali kuNkulunkulu. Kuthe kusenjalo ngo-2021 ngavula i-account yase-Time Bank. Ngikhumbula kahle ngangiseThekwini. Ngayivula nje ngiphuthuma kuma-kiosk la. Ngivula i-account yase-Time Bank. Ngikhohle futhi idlule iminyaka. Sekuthi khona ngesonto edlule ngithi kambe ngangine account yase-Time Bank ake ngidownload i-app ngibona ukuthi isa-active in le account. Ngidownload ngempela i-app mangithi ngiyavula phakathi kuno-800. Hawu. Lo 800 futhi uqhamuka phela lo 800 because angikhumbuli ngideposit imali kulokho nje kule account yase-Time Bank. Mangifunda imessage usanongena futhi lo 800 ubhalwe ukuthi angazi automobile work. Anganga understand ukuthi uqhamuke kanjani, kwenzeka kanjani. Kwasho ukuthi ngakusasa ngutransferela i-accountini yase-Capitec. Mangithatha imoto kankosikazi ngithi ngedrobheni ekseni yavusana yaba nomsindo engingawazi ukuthi uwani. Ngakhumbula usikambe le moto ihlushwa ama-brake. Ngawukhipha ke lo 800 ngahamba ngayothenga ama-brake. Ngafakela ama-brake. Imoto kade ibanga umsindo ngalendlela in such a way ukuthi ubungeke ukwazi ukuhamba ngayo uqhubeke uhambe because abantu bebeqalaza ukuthi lo msindo ungabe lo muntu uhamba ngemoto kanjani. So ngakwazi ukuthi ngithole imoto yama-brake kade singanayo imoto yama-brake yokuthenga ama-brake amasha. Ngawashintsha ke izolo. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasithwala ngezikhathi zonke. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.